Another day, another story. Where guys ngiyaxolisa bengisabheka le filter le ngingayitholi ngize ngayithola-ke ekugcineni. Nithi mina we guys yini uGeli uthi yena washona waphinde wavuka kunamhlanje uyaphila uyena ongisendelela isitori. Uthi uGeli ke indaba yakhe yaqala ngenkathi eba kwi-accident. Uthi kwakumunandi ihamba nomyeni wakhe. Uthi for the first time empilweni yakhe ayiqala uku-enjoya kanje ukuphila. Uthi akumunandi uthi yabo le fun le ongayazi. Uthi kwaba mnandi kanjalo bavele baba involved kwi-car accident benomyeni wakhe. Uthi besibuya umyeni wakhe wayephuzile ku-driver futhi. Uthi nje mase sibuya vedane sishayise uthi akazi naye kwenzakalani basishayisa. Uthi ebehambe ke besibhedlela yena kushuthi abe se-ICU umyeni wakhe vele ashone on the spot. Meshona on the spot uGeli ngithi ngiqulekile. Kuthiwa nje waquleka for the whole month. Kuthiwa-ke umyeni-ke kuze kuphoqa ifamily ezihlangana ukuthi ngeke kuzomela angcwatshwe without uGeli. Cause kwayena uGeli i-situation yakhe i-critical ngalendlela. Hayi nangempela-ke ingcwatshwe umyeni-ke ngaphandle kamuntu wakhe. Hayi kuthiwa-ke uGeli-ke aphaphame-ke emva kwenyanga. Bephaphama aqheke ngisesibhedlela ngenzani yabo bemchazele kodokotela ukuthi no you were involved kwi-car accident where athi uGeli kwi-car accident kanjani. Bemchazele ukuthi wawuhamba nomyeni wakho imonth ago wenzeka kanje but bengamtshela ukuthi umyeni washona. Athi yena kwakudrive umyeni wami bethe ye athi uphi yena bethi hayi naye ukwi-critical condition yabo beqababanga and akakhona ukuzokubona because ebuza ukuthi bapha umndeni wakhe bemtshela umndeni wakho uyafika njalo. Athi uphi umyeni wami umyeni wakhe akakhona ukuzokubona because naye ukwi-situation efana le nawo uvuka kuyona. Athi ucela ukumbona hayi unesi bezama ukumvimba hayi yabo hayi asibhayeke le so hayi kushaya isikhathi sokuthi-ke aphumeke isibhedlela aphumeke bese ephuma nje sekuthiwa akahambe anqabe athi ucela uqale uyobona umyeni wakhe. Kuthiwe umyeni wakhe kwi-critical condition ngekwazi ukumbona yabo lokhu bemgoqa ayehambe ekhaya. Befika ekhaya efike-ke bevedane bemtsheneke iqiniso-ke. Geli uthi impilo yakhe yashintsha lapho. Yashintsha completely because wayekade elokhu nje bathandana besayingane bahlala bobabili bebengenangane behlala bobabili la endlini. So akakwazi nje akakwazi ukuphila nomunye umuntu. Best friend wakhe oyikho konke kuye was this guy. Hayi uGeli ngahlanya ukuze makuthiwa you losing it uthi wayihlanya ebona izinto ezingekho yabo nje ehlala enemizwa nje yokuyibulala njalo ehlala enomuzwa wokuyibulala njalo ehlala enomuzwa wokuyibulala. Ngiyeza manje-ke no part 2. Okay guys, uthi uGeli nje avedane nje abe nenkinga. Uthi this one time uzafika evakashela umngane wakhe. Uthi umngane wakhe-ke amfice nje ene-stress. Uthi umngane wakhe aqale-ke introduce kugwayi nje wayethola esebhema naye engazi ukuthi ubhema kanjani. Okay kuhamba isikhathi introduce to more stuff amnika insangu. Okay ayibone sebhema insangu. Uthi futhi nami ngangimtshela ukuthi no I don't think ukuthi lento isiyangisiza anymore. Ngi-request ukuthi akukho mhlawumbe okunye okuthe ukuthi thuthu uthi angirefer. Uthi nje ngilokhu ngi-upgrade uma drugs. Uthi to an extent yokuthi wagcine seyijova. Uthi wayeseyijova yini. Uthi kanti this one time uzoyijova uthi akazi kwenzakalani. Shuthi wavedane waquleka or something. Yabo nje waquleka kuthiwa nje for days. Mefika kwase wafika abantu bakubebothi phela sabuthola indawo bafika bazombheka kwayena umuzi. Bafika bazombheka emzweni wakhe ngabethi bafika ayibo nangumuntu leli laphaya. Ayibo kufike efethu ama-paramedics kufonela olethu naye confirm ukuthi hayi uGeli ushonile. Uthi futhi nalapho it was a blank period. Akaze ebone lutho lento yokuthi kuthiwa wabona abantu bekubiza no. Uthi hayi kube blank futhi again. Ehambe ulala emakhazeni ku blank akaboni lutho akazi lutho. Uthi kwenziwa yonke amalungiselelo omncwabo ublank akaboni lutho akazi lutho.
uthi hayi kwenziwe nje yonke into kubo nomlindelo ebusuku. Ugeli ufile nje ushonile, it confirmed uyabanda uyi-ice. Kuthiwa nje ugeli wahamba-ke nje yabo maseyobekwa ngampela endlini yakho yokugcina. Uthi ugeli waphaphama lapho-ke. Uthi ugeli mephaphama ubona nje kumhlophe kublank. Uthi evele ebona ukuthi no ngisebhokisini la. Uthi washo ngescream esingakanani. Uthi masho ngescream kwascreama wonke umuntu. Uthi ngiyezwa abantu bayascreama. Uthi wayengakhona ukuyivulela kangazi ukuthi 400. Uthi abantu bayascreama akekho ozayo ukuzobuka ukuthi what's happening. Uthi kwaba nje nescream bawezwa nje ukubona uzwe ukuthi babaleka. Uthi okay waqala waba nehope umezwa ukuthi khona nabanye abascreamayo on the side, but manje akazi noma it's the real people abascreamayo noma mhlawumbe sengcwatshiwe kuscreenywa la emathuneni. Uthi ugeli kube nescream ukushisa abantu kube nesibhudubhudu abantu babaleka bakholwa ukuthi hayibo kwenzakalani. Uthi ugeli wathatha isikhathi nje ukuthi livuleke ibhokisi. Uthi ngiyazama ngize ngishaye ithi bo. Uthi akekho umuntu ongisizayo. Ngiyabuya manje nelast part. Uthi ugeli hayibo bebaleka abantu. Uthi ngiyawuza umsindo ngishaye kakhulu nami ngiscreame kakhulu. Uthi kwale phela insika kuma wakhe engabe insika. Hayi uma wakhe ashole khonhlanhla leyo uthi wayengcwatshe wayengcwatshayo ngofish because I don't think ufish uyakunika ispace sokuthi ungashaya kuzwa abantu. Shothi kwakula amabhokisi asile. Caskets yeah. Hayi uthi ashaya ugeli asiqime amemeze. Kwale kuma wakhe asiwakhe ngeke ingane yami leya ehambe yovula maybe ivula asiqime uma wakhona isiqime nengane. Uthi nje kube nomsindo. Uthi hayibo hayi akhishwe kuyabanda. Uthi ngiyagodola ngiyanqanqazela. Uthi bemnikeze izinto zombatha-ke yazi ke abantu mase be curious bembuze ubanje ububonani. Uthi ngibatshela bengaboni lutho bengezwa kalutho. Hayibo bese asikholwa. Yabo nje kucaca ukuthi nje umngcwabo uyahlehla kuthiwe nje asikholwa. Hayibo ithi yenziwa njani into nje kubo nje bedideka ukuthi bazokwenza njani. Beyofoneleni emakhazeni besho ukuthi useyaphila sekwenziwe ngisho nesitifiketi somngcwabo. Yabo nje kuningi nje seku upside down use right off as umuntu ophilayo ugeli. Uthi kodwa nje futhi into esegcinene emqondweni abantu abaningi bawo bafuna ukwazi ukuthi bekwenzakalani beyibulani because amagwala akapakisha imithwalo ahamba kwasala nje ifamily yakhe, the closest family, uma wakhe because umyeni wayengasena, uma wakhe ubaba bakho bani bemhlalise bembuze. Uthi kodwa ngibabona ukuthi bayangisaba but bayazama ukuyiqinisa kodwa nje bayangisaba. Ngiyabona nje ukuthi bayangisaba labantu. Yabo nje futhi kwakhona emini ngoba nginakepha but mase kuqala kuhlwa wonke umuntu uyasaba ukuba in the same room naye bebe babili. Ngazi ukuthi bengahlala belokhu bendawonye yabo ukubona vele kwakusiza ukuthi vele bekade kumncwabo yabo khona nehlobo so ngisho belala bazolala bonke kodwa nje babengahlalisekile nje abantu. Uthi ugeli hayi ngilentuzeke ngixakeke nje mina yabo uthi nje ingqondo yakhe yathi ukuhamba nje isikhathi eside yabo. Uthi hayi behlala wonke umuntu mehlangana naye imbuzo hayibo kwayenzakalani nani. Uthi ke manje iproblem anayo ukuthi till today angithi wayenomuzwa wakhe abuyele emzini wakhe and then kwamele grievous izinto ukuthi akashonanga kwaba iprocess nje ende. Uthi ke imain inkinga ke yakhe ukuthi abantu bayamsaba. Uthi bayamusaba uthi emzini wakhe angeni umuntu afiki nje umuntu ezomvakashela ngaphandle kwabazali bakhe nabo abafiki belale babefika kuqala esahlala yedwa belale ngakusasa because unomuzi nje oyimele. Uthi nje abantu bayamsaba abantu mabefika nje umuntu bafika ngama group futhi bemshime efikile kubo ingane zakubo zizama indlela zokuthi ihambe ukuze nje zingalali igcikini la khona. Manje useyiphila nje impilo ebuhlungu ngaleyo ndlela leyo. So uthi nje lento le yamthwesa ubunzima kakhulu.